sorry ne mara like ngathi biltong angithi nabafana badlala njengebiltong isikolo awuvukela uzojola kanjani kanje lapho ngeke ngivume ukujolana hey yabanyana simunye kungathi mangikhuluma ngivala umlomo wena ungatatazeli ngoba unayi awufanisi nawe uthulile ismum banna beke bondeni awufanelanga ukuthi who's the fairest to who's the ugliest of them all. Shut the fuck hell up. Shut the hell fuck up. Accept timer. Accept. I should show you mirror on the wall. Who's the prettiest of them all? Mirror on the wall. Who's the most ugliest, disgusting freak in the world? Of them all. Okay. What up, YouTube? This is your boy Sichola Mondralama 1.1. 1 million bullet. Can't get Kantulagala. Yes, but Labatin. No, but I'm happy in the taste of joy. Yeah. Damn, man. Yes, not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white, something. Good people support here, Mr. Blessings, guys. We're back with another banger. And as you can see today, guys, I'm not alone. I'm here with. Hey, what's going on, guys? It is your boy Trolley, and I'm back again. I'm not back. Marang says over back, and then says over back. You know, it's back. So make sure that you like, comment, do all those good stuff. Thanks what. I'm road to 15K. Yeah, 15K. After this video. Otherwise, I start ropey. So make sure that you like, comment, guys. What up, guys? It's your boy Man Behind. Oh! So ngapha manje. Hayi nakini. Hello. Great. Smash. Hello. Sharp. Ayaqaba. Hello. Great. Ayaqaba. Then what was that? Obvious in the First, yeah. Not make sure we're fair too. Let's go for another. Which side we at? Oh yeah. There's another one banger. The body. Let's go. Hey yo, what's up YouTube? This is your girl concerning on SKP Cell. Sigaleke korganjan truwan la semvocha, truwan let's malmoshile lenzani liabale. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like Chef, I smash me nang cards. Smash cause on us cards. I'm on a pass movie. Like how do you feel? Umebantina ba? Movie good. Pen. Umuntu like ngiyabuza umuntu like mina ngintombazana ngiyawaza my type amantombazana wena awuqualify ayikho musekini igirlfriend yakho ayicimi kanti ungakhulanga nawe wena ngiyakhomba ukuthi uyisikolo awuvukela uzojola kanjani kanje lapho ngeke ngivume ukujolana hey yabanyana simunye kungathi mangikhuluma ngivala umlomo wena ungatatazeli ngoba unayi ungangifanisi nawe ngikhule ngidlisirlek ungangifanisi nawe uyakhuluma na uyakhuluma uzoza kubani ubanda nano ngibereka kanako time kanako uthulile uyisimumu uzomuphakathi Ismum. Banna. Hello. Banna. Sharp. Why? Cause none of my hole. Nalenge. My hole. I am Hello. Sharp. Ngangijwayeli kaba ngikhulanga nawe ngikhulanga nawe ungangiphaphela ungangiboni mangihleka nawe uqabanga ukuthi ngizovuka ngilele esimbeni sakho catch these feelings wakara catch narleva wa catch na yetsi we so ba fethu ke game riding ke wave re kai
Oh, re ka hi fede dog ba kene dog. Ka o tshepa njalo. Ka o tshepa njalo. Aish. Aish. Heavy. Motherfucker. Tla. Tshwara. Ka. Abaphelelanga misi. Shota. Shota. Ka. Ana ngimjubula isilo lena. Kanti lo wena udlala wena. Okay. What up YouTube? This is your boy Sitjo la Mandra Lama 1.1. 1 man 1 bullet. Can't get kantolagala. Yazi bathi ngesingamla bathini? No. Bathi I'm happy the taste of joy. Yeah. Damn man. Kusho ukuthi ngikhuluma English, my English is English. Damn man. Feditse ka bona dog. Ay, Ba kene. next time ngicela ukuthi mani hoster. Nisilethele abantu abageza. Siyangicela. Number 2, ngicela ukuthi maniza nizo hosta nathi. Niletha abantu abane shape. Hey, tshwala. Siyangicela. Ningasilethela abo big show. Kuba ngathi Ngisho wena mngane. Hello. Uthi udlala manje wena. Smash. Why? Lo. Matswitsi. Le ntwana yami yanzi ori kanjani? Ntwana yasemzini. Ntwana yasemzini lo. Hello. Ushap. Yo. Ave why? Lo hleza ngekho sharp. Why? Yo. Sorry ne. Mara la ikonde ngathi biltong. Angithi nabafana bakudlala njenge-biltong. Mara sikho lapho. Kahle bakudlala njengayo. Ayithola, mara sikho lapho, siphume lapho yaba. Uthengoza matsala. Ayi mfana, ngicela ungishanisele mfana. Phela leti company mara ikulingani inkinga. Ngicela ukuthi next time uthenge iglove le size yakho ngoba nawe uyazibona ukuthi unjani. Akusi size yakho likhulu. Eish, mara sikho lapho. Eish, inkinga bazothi ngine beef nawe yaba. Smash or pass? Hello smash. Yeah. Okay. Jazi nje bengimtaste yabona. Yeah, umfranyana. Yeah, bethi umfranyana mara umnati. Athwa ndiyabuthi omungu wakho next door. Awu umnato yabona wena umnandi. Yayithola. Like uyashisa. Yayithola. Like amathanga wakho a fresh. Awafani nomunye umuntu. Aphi amathanga boy? Ayalenga. Aphi amathanga? Mara sikho lapho. Uhamba nawe. Lo le host. Relax. Bro, feel free. What you wanna say, bitch? Uyayazi le intro le yaka Big Show. Uyazi ithini? Mr. Big Show. Hello. Wena uyahleba uthini? Khuluma sukuza. Angikhulumi nawe. Hello. Bishop. Yeah, sharp. Bishop. You know last video, kule video le siqeda ukuyishaya. Ungiphaphelile lo mntwana. Angazi ukuthi umntwana orungijida oroyina ne. Yangwe ke yona nke wena la kungkholo. Mang. Ke mogolo ka wena. Anke la go bona lo mo. Wena go itshontsha le papa ka wena. Accept timer. Accept papa. No, na vele yaza amajita mele abe babe uyayithola. Naye lo mele abe mubi. Vele already mubi yambona. Uyayithola. Yo izwani. Ziyaconnectana. Ngitshela ngicela ukukhuluma into one. Mamela. Baba kabani. Umamakho makabona lecici. Uba nomona ngoba umbobo wakhona undulo wakaMamakho. Asikhola. Ngicela ukuthi next time na siyodlalela iManchester sonke ayithola. Ngiyamuza uthi ngimuvi ngaleso sikhathi mawungathathi imira wayibeke ebondeni awufanelanga ukuthi who's the fairest or who's the ugliest of them all. Angishesha bithi mirror on the wall, who's the prettiest of them all? Mirror on the wall, who's the most ugliest disgusting freak in the world of them all? And on top of that uthi mama mbabona lecici uba jealous. No, one thing about mama, I'm the only child.
and mangathi Asazi yabheka bathi indoda or yini. nike chance sathula wakhuluma so 2 shut the fuck hell up Angikhona ukuthula. shut the hell fuck up Angikhona ukuthula. uzokhona ukuthula cause of like And the yazi why ngakhona ukuthula angisho Chombathi beauty is a crime. Yena ngaba innocent. Hello sis. Yazi ngicela uyenzeni na? Ngicela ukuthi next time maza kuma smash or pass. Ubapha amanzi wakho ukugeza. one thing menza ungabe ufa yena cause of yena uphikisana le sunlight uphikisana le ditumelo ukuthi ka khapa look at your skin color look at my skin color beka umuntu no you need a chance thula shut the hell fuck up bitch don't make me get angry I gave you a chance give me a chance bitch don't fucking mess with me listen up here you give me attitude I go give it back to you and I don't fuck with some bitches I'm a motherfucker so one more thing look at your skin color and look at my skin color they don't match the preferences is that I but you don't bathe ubutsa nna ka metsi ka mo wena o tshaba metsi awe nkabo o abya mo knowledge ya hao khapa 3 hours a day ka tlo phaphela wena tlo phaphela Yo, go bona ikenjini okenzeka. yazini no ngicela ukubeka ngaleso sikhathi I'm still speaking ngaleso sikhathi uyongiphaphela ungitshela ngecicile lami ngiyakubona ugqoki i-Rolex fake buy everything don't buy fakes Hello uboleka ugogo wakho wathi ngiya. ugogo bamshiyele yona as inheritance Yo lena le uthola nge5 rand emakuleni. Kwesa khona ngathi uhameza mbani lokushisa. Ukhasele. Fana nawe mina nawe siyafana. Mina nawe siyafana. uthi sicela uhambe nephuza face Yazi mina ngifana nobani? Ngifana nomngane wakho. Ufana nani? Yithi amaphuza face. Phuza face. Ngiyala baba wena. Wena Khuluma nabantu abangagezi. ngamanzi asaba Okay. Wena phela lo bekangazi. Bafethu lifedisa kabona ba ukade kaswela ka bayabona ba. It's your boy Vic Pen the Candyman the rat. We going on next bafethu baba tlo fetsa. Ruko guy. This side. Okay. Bakena mphanaga. Eyo YouTube ito guest Khotani. Let's go. Not there back. Hello. Yes. Smash. Smash. Hello. Yeah, awe. Alright. Ngikre. Mina ngikho right. Khuluma. Noma wathi he. Shota na. Kanu ngamphumi mntana. Yabona lo muntu phela irep. Bavuka sodele. From Nogo let's horla mic. Awumelanga ibamba ifoni lo muntu lo. Akusindi ifoni. Ayingisi. Bela lakho lihlelile. Ngiyabuza. Wena mangavala amadayizini ngawina. Bela 6. Don't you just wanna say pass all of them? That's what talking mfana. Baba like awutshepa. Ane chambuloni hayi chambo lakho sheba. Lifana nobuso bakhe. Emhlabeni izikhona into ezirabana amaphosta adonetshela abanye abantu. Wena next week uyahamba. Ngihamba nawe ngisho. Uthi donation wena Hamba ukudla. sonke. Mina ngicela ukubuza something. Uligcokile lebhuku noma ligcoke wena? Ngigcokile ngoba ngabe ngagcokanga ngabe liyakho. Phela liyayo, that's ukuthi ulibafaka izandla esikhwameni ubone. Hello, ukubona kawufela or Mengizokula. kulo. Okay. Ngeni chance. So umkeni. Smash or pass. Ngimngene. Yeah. Ufuna uNkulunkulu angishaye. Uzothini masengqoka ancestors lami? Wena noma ungathandaza uNkulunkulu akekho nawe. Babethi ngene emnyango Mina ngicela ukubuza into eyi-1. isigqoko sibalansa ngendlela. Bheka mina ngicela ukubuza into eyi-1. Wena awusindi marisha yakho libheke ngani? Kwenzakalani? Yabona le Buza amadala kusinda ne? ayingisindi. Kusinda usithinge namhlanje lesithofu. Siyabonakala noma unaso isinto. Namhlanje uzosizela ngento enje. Nokho kwama kakuganga so. Ufuna ngifike singi awungasazi. Yeah, so Hambe kahle mngana. let's go. Afuna ichache kufaka esikhwameni. Yeah.
Okay. Bafethu ke parkana chancing bafethu re khona ho fetsa labo. Ya re ko yena. Ungangeni. Ya ngingeni yalithu. Uthini? Bengithini? Phela ngikuzwanga ngoba le nto enkhuluma indlulile njengamasiko. That's why ungangizwanga ukuthi wonde kakhulu. Hayi yazwa ngakuzwanga. Ngitshela. Ngikutshela wathi ngiyisafe. Ngiyabuza. Noma wasave noma lento le wayisave. Amarayekele. Uzokhetha yini? Ngizokhetha. Bafethu taba lona yatonya bafethu. Yo awuna moya. Next. Ngifuna ukuthi uzenge. Next. Let's go. Aish. Yeah. Ai bafethu taba batho ba netonya ne le telle mahala. Re ko kae no? River. River re ko manga. Na bangapha abantu bakho na. Kwakuphi kanti what's going on? Re ko kae? Re ko wena? Re this side or this side? Re this side. Ya ulaphe. Noma ngangikhomba. Khathele ukubona insile ehambayo. Mara uzwe ngami Ngithule. ukubona insile ehamba nayo. Angifuni ukudla. Pass. Spoiler. What happened bafethu? Can we rala? I'm confused. No we rala. Beyina kimi Yeah, mfethu. wakene da. Mina phela uphila ngiquthukile. Ngicotshokile pheka wena unjani umunqekile. Yiso kimi nawo bayiso. Mina ngi-understand inkinga lawo ebaba. Ulayekile. Ngilayekile. Nalomntana uncane. Impumela yakhe engathi stands. Stance pheka wena unjani? Ustance ngokwakho utshela Nomlomo ngathi udonsekile. udonsekile pheka unjani ngathi nje egulayo. Yasekini. Yakhabo ba. Yasekini. Yakhabo ba. Wena phela phesa nge. Sazunkale sasina zoke. Wena mesa Ba. Awawena. Ungangiphosi ngaso. Ungangiphosi ngaso uzokapa Bongazi. Cela ungasondeli uzokuthelela ngensika. Ezingishila ngisho. Ya usakhuluma. Uthi mina nginsile ehambayo. Wena you are a walking palaza. Ungangikhombi ngomulo wena. And wena awukho mubu isidina. Ngiyisidina. Pheka wena unjani? Leso sikhathi uzela ngamajezi adabukile. Adabukile. Noma ngingadabuka lapha ejisule njengevix uzongiphaphe. Iviki banzi iviki ngama-edge. Leso sikhathi wena uze ngesigqoko esiheri. Siheri wena unjani? Angazi wena ngibona nginjani. Angakubona umuntu. Oh wena ufihla Noma bangathi bacabanga ngoba nawo ngabaleka. Wena usho. Bekunjani? Njaka. Awumfuna usitoko nangu speech. Speech mina ngambhemisa ugwayi kuphela. Nasho ukuthi nifikile nasho. Yo ngathi nidake esikhambile. Sondele kancane ngoba ngathi akabonakala. Nasho ukuthi uyaphosa ne. Le shoot lapho mara kabonakala. Ayeye wena i-iPhone eshutayo. Mina mfazi phila nodaka nje ngisengikhathele. Okay. Nami ngimnamba nje. Sesikhathele uwa ne. Mina ngikhathele ubi. Hayi bafethu, it's another day in the game. Ngathi bakunyekile. Ulenga ngathi bakunyekile. Sho. Lapho wena ugotekile 45 ihleli ngapha. Yo. Angikhathali ukhuluma ngokuthi sifihla amasende samage angikhathali. Come up with something new. Iza ngento entsha. Ba sifihla amasende siyayazi. Ubani phethe bus stop. Before mina utshela ngogeza hamba ugeza kuqala. Yeah, I don't have a lot to say, but I'm just gonna say my initials, height, screen things. Yeah, let's go see. Hey. Done for the day. Yeah, Why? Yo. I was fit, it's your boy, 15, the Candyman, the Ratatata, the Scanman, the first one is Tony.
but may I do it better bafethu. Rezamile, awaspaneya. Hope next time we try something phelanga bafethu. Sku. Don't forget to subscribe, follow, and like for more bafethu. It's your boy, Vic Payne, the Candyman. Subscribe. Subscribe. Yeah, bafethu. Like Road to 1. 15K subscribers, no? yeah, bro, we gotta go up there, my nigga. ngicela next time nizele nento ezisharp nebafethu nizosilethela abogogo abahleli ningayenzi kunabanye ababalekileyo abazanga namhlanje Damani babora bafethu. Cho. Abafethu arekwaleleni da, danko.